Mangabe ke namhlanje usuku lakho lokuqala lokuthi ke usijoyine icindezela ibhathini usubscribe kanye ke ne-notification bell ukuze ke njalo nje mangikhipha zona ke indaba lezi zemidlalo zalana ke eNingizimu Afrika nawe uzokwazi ukuthi ke uyithole. Brilliant Khuzwayo obeka ngomdlali we-Orlando Pirates uyowadlala ke isikhathi eside nje nakwi-Kaizer Chiefs kanye nakwi-Thanda Royal Zulu. Brilliant Khuzwayo walaphana ke Umlazi KwaZulu Natal uyiwaretire ke ebholeni lenyawo ngesizini ka-2019 kodwa ke esikhathini samanje ke kuvela imbiko yokuthi lo mdlali akaka-give up ukudlala lona ke ibhola lenyawo uyaconsidera ukuthi ke angaphinde futhi ke abuye adlale. Brilliant ke uyiwaretire eneminyaka engu-29 kubonakala ke enkundleni zokuxhumana exoxisana ke naloyo ebekadlala naye eqenjini le-Orlando Pirates uJackson Mabogwane ethi ke yena ke uJackson Mabogwane la ethi khona ke ku-Brilliant Khuzwayo ngisakulindela ukuthi ke uphinde ke usitshele ukuthi ke uzobuya nini.